ixoxwa ngeyithombe Tentable wanbiza amaphoyisa konakele mntanami nayo leyo ndaba ixoxwa ngeyithombe phakathi eboxini Murebe Racho Marifetsa Mufukenga Racho Marifetsa apolisa wenze njani ufuna ucela indlela apolisa Tagos Mosha Sopadala phakathi eboxini Tagos ini uhambe kwamakhelwane ufike khona ujabule nabo makubahambela kahle angisho ukuthi ngithini yena lamphuthuma yadliwa ibhola lakhe talent embatha apolisa ufuna ke sibilibili phakathi eboxini sebenza phakathi uyala Ricardo Kosa uzobuka Ricardo Kosa futhi kani sebenza lapha uKosa kodwa yamhlula uSibisi elinentambi ibhodlela Mfolozi futhi shonisa Vincent Pule ohizu wasuphuma wonke umphakathi waseOrlando olihla nje kalula leli bhola lakhe ke uchibu igqamse khona la eNingizimu Afrika nathi ibhola ke manje likaMashonisa Kalakata liqale lapha kuloke ibhodlela bayisa ngapha ke lenkundla ladliwa lapha ke kuNdaba uyalwela uPhutsane uthola lapha ke uMashonisa yadla TV Dwen apolisa uyaphakamisa apolisa uyafuna ke Mbuthuma Gos sebenza lapha ke Kosa phake Pascal okusho ufuna ke talent embatha phakathi eboxini amatalenta wefani sebenza Ricardo Kosa Ndaba Mufukenga apolisa phezwe bali bhola lakhe apolisa awukakhalu Racho Marifetsa Icona talent embatha oyindo Tagos Murray libone Siema sibheka lapha ke libone Siema buyela lapha ke muva buyela lapha ke Sipho Chaina assistina sikaMahlalela khipha lapha ke Pascal okusho amatalenta wefane ejubane ka Murray kodwa ke nangebuya futhi eyenza le run ubhekana no Ricardo Kosa ingapha lenkundla nanti hloke ibhola Mufukenga ujikile ke manje kuhle platini ibikhala le ntokazi ke ngesombe sokuqala nazi ke manje ke ibuyile phakathi lenkundla sibheka lapha ke Racho Marifetsa Muremi Tagos sibheka lapha ke Neo Rapo phakamisa Rapo liyabaceza nje khaphe Rapo wenze njani Mashonisa phakathi eboxini Icona liyabaceza nje abeswelele Elveza kamnandi Muremi indlela yaphasa Mahopa ke shelela ngako ushunwe nkani emveze kahle Tshepa Muremi nangu apolisa uthi ginqala ngidle uapolisa ufuna ukuyiyela Everest Mahopa phezwe bali ibhola lakhe Mufukenga Racho Marifetsa liphakathi eboxini le Orlando Pirates lihla nje Rapo emufukela phake Mahele nangegama Ricardo Kosa Muremi oyindo Tagos uRicardo Kosa udlala ngomentshisi eduze kwendlotshani
yasinda ngokulambisa isiwelele. Sibheke lapha ke ibhola le-Orlando Pirates. Kuya lapha ke Dion Hoto, phakamisile Dion Hoto phakathi ebhokisini, sebenza Ricardo Khoza. Uyazama Evidence Makgopa Sipho Mbule, asibheke lapha ke Raichoma Raifetsa, Mufukeng hamba namadodezwa, uyala lapha ke Gape Muralo. Ezophakamisa Dion Hoto bafuna Makhanda, Makgopa phumela ngaphandle leli bhola. Phakanyiswe leli bhola phakathi ebhokisini. Yabaqedza nje bonke be-Orlando Pirates. Hlala phansi Dion Hoto. Sibheke lapha ke ibhola le-Orlando Pirates phakathi ebhokisini. Ebethuzama ngekhanda Mufukeng. Lesizwe eliya lapha ke kuyo ke indebe yomhlaba. Shayiseke lapha kuyo ke uMkhuwane. Izobe ibhekene lapha ke neDurban City. Yona mdlalo ke ekuzokwetshela lona ke kusasa. Sibheke lapha ke Tshepang Muremi. Hlala noTito. Angutito ke manje iphakamise efaka phakathi ebhokisini. Mufukeng. Raichoma Raifetsa enethuba. Sibheke lapha ke Mashonisa. Vincent Pule. Nangu Mashonisa bemphasa futhi. Lidliwe ibhola lakhe. Mazibuko sebenza lapha ke muva. Yena ke uSibisi. Tito phuma kamnandi kuye lapha koMbule. Angumbule ke manje uyahamba uTito uyofuna lapha kombatha wenza njani ke umbatha amathalenta wefane Raichoma Raifetsa Mufukeng Raichoma Raifetsa phakathi ebhokisini sebenza Thabo Magele.